Christianity is one of the very interesting religion. We have one common ground, which is the Bible. We've got one book of life that is uniting us, which is the Word of God. What is interesting is that the same Bible is interpreted by different pastors, apostles, bishops, scholars, anyone, believers, anyone you want to say. As a result, we've got multiple and different doctrines as believers. The truth of the matter is Christianity and not Jesus. So we started the Power Hour, not because we wanted to create a division, but we wanted to encourage engagement for people to sit in the one platform and discuss. I think this is how we should worship God, and I think this is how we should be living as Christians. Is to show the world in as much as we've got multiple doctrines or different doctrines, that is why sometimes we turn stones and it's a bit uncomfortable. At the end of the day, you see us having tea together because what is grounding us is Christ. So I want you to understand as you watch the show, the purpose of the show is to encourage dialogue, create a good spirit amongst believers, and make sure these doctrines that we are following are not divided. There's only one ground, which is the Word of God and I want to tell you we will keep on turning the stones, but we know the center is Christ. As we always say, if Christ is not in the center, Power Hour is not there. Sit back, relax, as we turn more stones. This is Power Hour. I am Pastor ZWELI. Wonke umuntu ongamvumi ukuthi uJesu Kristu ufikile ebusho uJohane. Wonke umoya ongamvumi ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni. Nomhlaba ungakahambi kakhulu lapho besikhathi siyaphela. Kodwa ngifuna ukubuza, are you saying uJesu Kristu? uJesu Kristu, futhi uJesu no Kristu into eyodwa leyo eyayisuka ezulwini iza kuthini? Funa sivumelana lapho. Mawuthi wena mina nginento ethi uJesu wamukela umoya kaKristu. La kwaqala khona iministry yakhe yaphambili, which was 3 years. No, into engibalekela. Mina umuza wami uthi ke umuntu ongavuma ukuthi uJesu Kristu weza. Are we saying combined? Lokhu kwakusuka emazulwini. No, into engibalekela angibalekeli lo mbuzo ubuza manje, ngibalekela ukumelana nesifundiso sebandla. Ngibalekela lokho. Angifuni kube sengathi ngiyatheka iApostle 12. Yiko ngingafuni ukungena kakhulu endabeni yokuhlukanisa uKristu noJesu. Ngifuna siye la nje ekuthenini iBhayibheli liclear. Uyazi yini engifuna ukuyibalekela? Ngifuna ukubalekela kunento ethile engifuna ukuyibalekela ngakhuluma ngayo ethinta nini. Ngoma ngingathinta yona kuzoba sengathithi. Hayi no you're free. You're free be free. Ngoba why ngisho njalo? Ngoba la ehleli khona usewajijelela manje kulabo abakholwa uJesu Christ. Right. Because when yakhe ichithe kaJesu Christ ukholwa uKristu. Babukeli be Power Hour. Angithandi ukuthi bangikhuluma ibe personal into ithinte ibandla lomuntu ngibhathi. Ngifuna ukuthi ngithi empostoli uphakathi nawe futhi ungayithathi kabi lento engizoyisho. Apostoli 12 banento ethi sikholelwa izinkaba zakithi. Angithi ngiqamba manje khona ngizoqhubeka kahle. Apostoli 12 banesifundise esithi bakholelwa izinkaba zakithi. Ngamanye amagama abantu bakithi asebafa bengenabudlelwane noNkulunkulu, bafa bengayilungisile into yabo noNkulunkulu. Mina engiphilayo ngingakwazi ukuthi ukukholwa kwami kusize bona abafa bengakholiwe. Now ngifuna ukubuyela ekuthenini nayikhola lento. Hayi angisale sengiyeka phela ngisazofika. iBhayibheli
lisitshela ngokusobala ngoba noma ungafunda kwi-Old Testament noma ufunde kwi-New Testament. By the way, ikhonto engiyikhumbulayo iyahlupha ipho ngoba sisuke sikhulume izinto eziningi sigcine singasakwazi ukuyikhava zonke. But ningikhumbuze ngibuyele la ngoba khona lento esengiyikhumbula futhi u-12 verse 7 ka-Ecclesiastes umshumayeli ukubeka kube sobala ukuthi uma umuntu efa umoya ubuyela kuNkulunkulu owawunikayo. So that is powerful now. You're talking about something else that is very powerful. Inyama noma yiko ngithe ngifuna ukuqhala lapha ngize la. Inyama besibuyela enhlabathini la yathatshathwa khona. In fact leyo verse inyama ingakabuyele emhlabathini umphefumulo usuke sebuyele kuNkulunkulu. Ngifuna senikhuluma ngale libhalwe ngayo. Umuntu uma efa umoya ubuyela kuNkulunkulu owawunikayo. Ungakhohlwa ukuthi kwamngcwabo lesiyenzayo namhlanje ayisenziwa ngendlela eyayenziwa ngakuqala. Ukukhumbula ukuthi even thina ama-Afrika noma thina amaZulu, ake ngivele ngisondele ngapha kwaZulu, thina amaZulu umnomzane kuba nezinkomba zokuthi usezohamba, mhlamba vele acele isibindi senkomo, kuyiwe esibayeni, kuhlatshwe inkomo, kukhishwe isibindi siswe kumnomzane, asihlafune kabili athule, kuthathwe isikhumba sale yankomo kumbiwe ngale azogoqwa ngaso isikhumba ukuba yiswe enhlabathini ngalo lolo suku, ngaso leso sikhathi. Ayisafani imingcwabo le ilindayo, iyalinda le yethu manje ngezathu eziningi, but umngcwabo nje ubona lapha encwadini ka5 ka-Acts ukuthi ngesikhathi kufa oSofera noKanani bahudulwa ngaleso sikhathi bawungcwatshwa ngaleso sikhathi. So umoya makuthiwa nje umuntu uphefumulo kokugcina manje umoya uyahamba ngaleso sikhathi nangalesa sikhathi nawo umzimba bebewungcwaba ngaso leso sikhathi ngalo lolo suku. But i-argument yami ayikho kuloko, isekuthenini uJesu lapha bambuza umbuzo ngomuntu wesifazane isikhathi sethu, bambuza umbuzo ngomuntu wesifazane ogane insizwa zendoda eyodwa lokungenwa ileza zabo 7. Now labantu abambuza bebemfaka ekhoneni ngamabomu uJesu, bebenenkolelo bona yokuthi into yokuvuka kwabafileyo ayikho, bebenaleyo nkolelo njengoba kukhona nabanye abanenkolelo yokuphika the eschatological events unfold down nasazovela, nabo bebenenkolelo yokuthi ukuvuka kwabafileyo, they were challenging ukuvuka kwabafileyo. Now banento ke ethi uma wena Jesu uthi contact kuthiwa ukuvuka kwabafileyo, lo wesifazane ke mhla evuka uyoba umngabani phakathi kwalezi insizwa ezisikhombisa. Into ekhulunywa lapha i-challenge izinto eziningi esinenkolelo yazo thina njengama-Afrika. Inkolelo yokuqala esinayo ukuthi umuntu uma efa uyakwaba kubo, inkolelo yokuqala lesina uyakwaba kubo, ningakhohlwa lokho. Lento yenkolelo yethu thina ama-Afrika esizigqaja ngayo kube sengathi imvelaphi yethu iyahlupha ngoba ayiveli lapho. Now njoba ngichallenege lento yenkolo yesintu, yenkolo yokukholelwa kwabaphansi, kukhulunywe nabo, kuthethwe esibayeni ngoba i-altar lisesibayeni, alikho emsamo lisesibayeni. Now ngiyafuna ukuthi ngithi leyo nkolelo leyo uJesu wayikhipha kalule. Okokuqala wayikhipha ngokuthi ngale abendiswa akushada, wayesethi banje ngezingelosi. Nasemzekelisweni awenza ngendaba kaLazaro nesicebi, kube sobala ukuthi makukhulunywa ngokuthi usesifubeni sikaAbraham, in the bosom of Abraham, akukhulunywa ngesifuba esinilento esijimisayo, kukhulunywa ngohlangothi lwabangaku Abrahama owayekholelwa kuNkulunkulu ophilayo. Akekho umuntu ofa aye emndenini ngoba iBhayibheli lithi umuntu uma efa ngale la eyakhona, ngalo wamzekelisa uJesu awenzayo,
wesicebi noLazaro. Isicebi kwenzakalani ngaso? Siphaphama enhluphekweni, siyamemeza. Okungcono ake nicobhoze lapho ngesihloko nje somunwe niletha amanzi ngapha. Bese impendulo ithi hayi sihlukene kwakuhlukenwe ngale nje kuhlukenwe nangapha. Bese ethi okay kulungileke. Makuwukuthi kuhlukenwe thumana abanye ke abangaya kubafowethu ukuze bangezi la ngekho. Akakhuluma ukuthi bangezi la ngokomndeni. Ukhuluma ukuthi bangezi la ngokwemisebenzi. Ngamanye amagama mina impilo engiyiphile ngisasenyameni ingilethe la hayi emndenini. Ingilethe la kule nhlupheke ngikuyona. Now lento challenge inkolelo esinayo. Hayi thina njengamaAfrika phela ngoba ngichallenge mina amaAfrika ukuthi angacabanga ukuthi amadlozi into yawo ngoba Italy kukhonza amadlozi. And most of the countries akholelwa kakhulu emadlozini. So asikwazi ukuyiowna into yamadlozi. Even in the olden days ngesikhathi se Old Testament, sama Old Testament saints siyazi ukuthi kunezizwe vele besikhonza amadlozi. Wayengeke uMoses encwadini kaDeuteronomy chapter 18 from verse number 10 to verse number 10 to verse number 12 axwayisa abantwana bakwaIsrayeli ukuthi uma nifika kuleli yalizwe ningazenzi zenengiso zaleli yalizwe. Akubize ngezinengiso zaleli yalizwe. Iyodwa nje mhlawumbe ungakahambi kakhulu ngoba zoze ngikhohlwe nami ngoba ipower awuyilento eyodwa. Content lula nje ufuna ukuyibhekisisa. Mina nginegama lami ngumxolisi. Bese kuqhamuka into ethi phakathi. Ubaba ongizala uDavid. Waphinde waqhamuka into ethi phakathi. Ngoba nginegama lami yini ebizwa ngophakathi la kumina. So that sizoziqhelisa kahle. Uma mina ngiphila ubaba kasekho. Negama lami njengoba negama lakho uPD nje sithi uPD amagama akho la ilokuzala. So wancwa. Ubaba wakho uyasho ukuthi akasekho manje. Yini le eloke iqhubeka nengane yakho oyizele manje uyinikezile igama wawusuthi yakancopha. Yini le olokuqhubeka njalo ongafuni olokuyibiza ngoba ukhumbula la into ethi isibonga igama lento ethize. Ilapho engibuza khona. Uma singavumelana ukuthi mina ngokwami understanding yami ukuthi lento ekuthiwa uphakathi igazi. Into le ebizwa ngophakathi igazi. Igazi lika baba elikumina. Asiqoqeni lento. Asiqoqeni ngale ndlela. Yeah. uKristu wena uthi nikholwa uKristu hayi uJesu. Thina sikholwa uJesu uKristu abazali bana abaningi bakholwa uJesu Kristu. Yeah, like Christ Jesus boss. Yeah. It's a revelation theologically. Yeah. Of incarnation. Yeah. uNkulunkulu efuna ukubuyisela ubudlelwane phakathi kwakhe nomuntu. Wayengeke abubuyise ewumoya emoyeni. That's great. I love that. I-principle esebenza emhlabeni. It's a spirit without the body cannot communicate with abantu abama human beings. Kufanele lo moya uthola umzimba ukuzokwazi ukucommunicate nabantu abasemhlabeni. La emhlabeni i-gate lokungena emhlabeni is the womb of a woman. I-gate lokungena la emhlabeni. Now leyo nto ithi uNkulunkulu mhlambe singahlehla ngamabomu ukuthi isitha sasebenzisa umzimba wenyoka ukuze sikwazi ukucommunicate noEva ukuze kukwazi ukucorrupteka the righteous seed. Yeah. La we redemption plan. Yeah. uNkulunkulu had to use a body. Then he decided to incarnate emzimbeni azowuthola mayiphume esibelethweni sale yantombi okuthiwa uMaria. I love that. So this is incarnate. It's a doctrine of incarnation. I love that. Okay. Yeah. So angifuni kube sengathi manje uyabona uhamba lento uhamba lento engiyizwa kahle. Ukuthi lo mzimba wawukhetha lo mzimba
ukuthi ukuze ngikwazi ukusebenza asindise ngawo ukuze ngisindise ngawo musake ukuthi uma ngiyima mina ngithi uKristu I recognize Christ umzimba ngoba no yabona nje akusithi nje ubaba ongizalayo uJesu nje yena uqobo when it comes to ibandla ayenalo la emhlabeni noma ukusetshenziswa uNkulunkulu nje awusebenzisa ngayo ngeke afinyelele kule ndawo baba wafinyelela kunabantu abamlandela mungasubale nabantu abalandela ubaba uzothi yena wayengasetshenziswa akakhethwanga yena ukusetshenziswa uNkulunkulu. So asivumelane ukuthi asihlaleni kumoya singahlali enyameni ngoba uma ufuna ukuphackage nami ngizokuphackage ngithi basekhona nami namhlanje abantu abasetshenziswa uNkulunkulu at the highest level for i-purpose yokusindisa izwe. Labo bantu sibahlukanisa kanjani nenyama eyayikhethiwe? Yeke le theology ngitshela ngayo ethi yena akazalwanga ngendlela yenyama akazalwanga ukuthi uma wakhola wahaqwa ngomoya ingcwele lokho singasishonisilanga kodwa sivumelana ngento eyodwa ukuthi uma ukhuluma ngoKristu cannot be attached to Jesus person say uma ngabe awukholelwa kuJesu usho uKristu awumkholelwa that will be a problem. Ngoba insindiso yona ayizi ukuthi ngivuma uJesu ithi uma ngikholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uNkulunkulu wamvusa hayi kufaka kokubili phakathi ungakukhiphi lokho kokuqala iBhayibheli lithi umuntu uvuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi akholwe enhlizweni yakhe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo Romans chapter 8 verse number 10 umuntu uvuma ngomlomo wakhe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi akholwe enhlizweni yakhe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo bese kuba umsindiso. Yes angiphikisana nalokho sikhuluma ngento ezo2 sathi uJesu waba inkosi by virtue of receiving Christ waba inkosi by virtue of being born in the house of David. 2 waba inkosi ngokwamukela uKristu ubuNkulunkulu bakhe babuvela ekwamukeleni uKristu ngaphandle wena umuntu wazalwa nje sewuNkulunkulu ubuNkulunkulu bakhe bafika ukuthi amukele uKristu uma ngabe uthi wena ke wazalwa esevele uNkulunkulu then nginayo problem. Asibuyele la uthi wena uNkulunkulu wakhe bakungekho engakehli umoya lapha hayi babulaphi asibuye ngoba naye uyazisho ukuthi uma ngabe nawe uyazisho uthi bathi ngikubani mina ndodana yomuntu akathi ndodana kaNkulunkulu bathi ngikubani mina ndodana yomuntu. No buyani ningayihlakazi kakhulu buyani phakathi buyani boss asibuye la le ngxenye ngifuna siye lapha endabeni yokuthi it's a doctrine of incarnation bese sibuyela la ekuthenini ngeke sikwazi uJesu babu phakathi umpostoli wami ngeke sikwazi nababukeli bonke ngeke sikwazi uJesu ukumfanisa nathi uyilalela eqala lento engizoyisho ngeke sikwazi ukumfanisa nathi mangithi kumfanisa ngihamba ngalesa statement esithi baningi abasetshenziswe uNkulunkulu after uJesu you see isizathu ukuthi singakwazi ukumfanisa nathi ukuthi that body incarnate uNkulunkulu lapha umzimba wawo uyosifela esiphambanweni umzimba uzosgranta i-forgiveness of sin ne-realignment back to God ngokwe-relationship but kuthina sonke sikhona emhlabeni be it uShembe be it uLehanyana be it mina be it ubaba uphakathi be it uboss akekho thina impostoli uthi singezansi kukaJesu thina ngifuna ukuthi ngeke siufanise umzimba wethu nomzimba wakhe umzimba wethu osetshenziswa uNkulunkulu nomzimba wakhe owafa esiphambanweni ngenxa yesintu sonke ngoba kithina sisonke emhlabeni akekho owayinamandla okusifela noma okuzifela
bese ngokuyifela kwakhe azuze legama lithi redemption lisho to be owned by God again. Yes. So akekho phakathi kwethu. That is why phela kwaze kwabonakala ukuthi uNkulunkulu akenze enye indlela yokuthi abantu basindiswe ngokuthi incarnate emzimbeni othile. It's a special body. That is a special body. That is why kuze kube namhlanje mina nawe sisemzimbeni nabo bonke abakhona abenze imisebenzi emikhulu balandelwa abantu abakhulu mina nabo kuze kube namhlanje imizimba yethu ayikho ngakwelesithathu ngakwesokunene sikaNkulunkulu ayikho kodwa umzimba kaJesu ungakwesokunene sikaNkulunkulu awukho emhlabeni awukho ethuneni so asikwazi ukufanisa lo wamzimba nale mzimba yethu we can't match that one. Isizathu yilento oyibalekele babuphakathi yokuthi singayi ku Luke chapter 1 verse number 34-35 singayi khona le bangafanele uyibalekele because the fact that uJesu akazalwanga ngentando yendoda if the body was not important, it should have been left with grave. Yingakho even ingelosi uGabriel ithi okuyakuzalwa kuyothiwa indodana kaNkulunkulu ngoba akazalwa ngentando yegazi nenyama. So asikwazi ukufanisa nomzimba but into ekuyiyona ebesizoqinisa ngayo la yazi zonke lezi zinto ezikhulumile ngiyanivumela kodwa iyodwa into engeke nivumele kuyona yabona once wasindiswa iBhayibheli lithi we are joined heirs with Christ angithi yes we are joined heirs uyabona makuthiwa ke join heirs akusho ukuthi wena own 50%. Si own 100%. Si own 100% sobabili. Awazombiza sithi sisinto eyophambi ngobuso kwaNkulunkulu sinto eyodwa. Awazombiza nje. Now if ke uthi mina ngilesa kuno Jesu ngilesa mina kuno Jesu kodwa ebe lithi lona iBhayibheli we are joined heirs phela umbuso kusho nje embusweni nje sinto eyodwa. It's a confusion of a lifetime. It's never a confusion of a lifetime. I'm telling the truth. Listen. Ngizama ukuqala isikhathi ngiyabonga baphakathi umbuzo lo ubuzayo njengamanje but bakusimbuzo nje bowubeka certain argument etafuleni ka Romans chapter 8 verse number 15-16 uyakhumbula ukuthi thini ku verse number 16 imayiqedela indaba ithi uma sihlupheka ukuhlupheka okufana nayo naye. Yakhumbula leyo ngcenyana? Okay. Number 2. Ngifisa nikhumbule ababukeli nathi ozakwethu la e-studio ukuthi thina sisakwi process yokubuyiselwa ngokupheleleyo kwi-nature yobuNkulunkulu, yokubuyiselwa ngokupheleleyo kwi-nature yobuNkulunkulu. Lokho kwenza ukuthi kube khona uzongizwa la ngiyakhona. Yabona leliya verse elithi so that we might become the righteousness of God, so that we might, so it's progressive. Kusho ukuthi akekho umuntu othi uma ezalwa namhlanje enkosini othi uma ezalwa namhlanje bese lo muntu by virtue ukuthi useyikholwa, by virtue ukuthi useyikholwa bese kuba ukuthi use fully restored. Ayikho into enjalo. Hence iBhayibheli lithi encwadini ka Acts chapter 2 mhlawumbe ngingaqali ngo Acts chapter 2 mhlawumbe ngikhuphukele ngale ngikhuphukele ngale mhlawumbe ku umpostoli uPawulu ma ekhuluma
ngendaba yethu nesono. Chapter 7 wakhona uarguisha between lezi ingqwembe ezimbili, lolu lwenyama nalolu lukamoya. Ekwezinto efanayo naku Galatians chapter 5 ukuthi inyama ikhana ukuphambene nomoya, umoya ukhana ukuphambene nenyama. Bese yachaza kodwa ukuthi i-character kaNkulunkulu ibuildwa through the fruit of the spirit, which is love, lasikale khona, which is love, ekuyiyona ekwazi ukukhiqiza i-patience, i-long suffering, i-meekness, i-goodness, i-self control kanjalo kanjalo. Lento ithi njengamanje mina nawe bukhona izinto ezisasehlula esisayisebenza enkosini. Wena umpostoli 12 nami ngi-CCI ngi-born again, ngiclaima ukuthi wena you are not born again, mina ngi-born again. Kukhona izinto ezisasihlula kodwa sisazisebenza, we are striving for perfection. Sisazisebenza lezo zinto kodwa leyo nto siyisebenza kanjani? Siyisebenza ngokusurrender impilo yethu kuKristu ngokupheleleyo. But asikhuluma iqiniso eliphelele lisemehlweni ethu. Abantu bayamamukela even ensindisweni kwabakholwayo kwabakomoya, amasonto ngomoya bayamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Kodwa uthola ukuthi banezingxenye zempilo yabo abasamashodo ukuthi bazidedele kuNkulunkulu, abe full control of their lives. So asikwazi ukuthatha umuntu noma Mpostoli uthi umuntu mayisindiswa ngelanga sindiswa ngalo, mayisindiswa nje akabuyele buNkulunkulu akekho fully restored. Ngisho kanjalo futhi, ngisho lokho angishongo ukuthi akayi kuNkulunkulu, akayi ezulwini, ngithi akekho fully restored, partly restored. Uyazi ukuthi kusakhona into ekuthiwa i-judgment. Uyazi ukuthi contact ukuvuka kwabafileyo. Uyazi ukuthi emva kokuvuka kwabafileyo bonke abantu babene ukubonakala phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuthi ilona lo azilande ngabe kwenzile esasemzimbeni. Uyayazi leyo nto. After that uyazi ukuthi kontekuthiwa uNkulunkulu uzoligoqa izulu lokuqala, izulu awugoqa umhlaba esedala umhlaba omusha nezulu elisha. Uyazi futhi ukuthi emva kwalokho lithi iBhayibheli kwakuthiwe ngo-2010 siyabhubha. Abantu abanikeza i-time frame. Abantu abanikeza i-time frame. It's not about the time frame. It's about the doctrine of eschatology. It's not about the time frame. Benza amaphutha ayiqali manje was it 1999 kuya ku-2000 manje. Iqale kudala ngesikhathi so-Russell no Rutherford. But what happens to a person othi ngiyasindiswa namhlanje, I'm not fully restored? If I go ngingekho fully restored, what happens to me? Ngiyabona ngibe ngamabomu le nto yokuthi angishongo ukuthi akayi kuNkulunkulu. Ngoba ngisho ngamabomu lelo ngoba kune issue yeselelesi esafa esiphambanweni. Angishongo ukuthi you are not granted salvation and forgiveness. Angishongo kanjalo. Ngithe you are not fully restored, and ngisabuyela lapho, you are not fully restored. Your position is when we are fully restored. Now what makes you to be fully restored kanti? Sengichazile. Ukuthi ushuthi phela masemhlabeni we can never be fully restored. Asivumelani ngoba we are working towards perfection, and awazi wena umuntu uzijudge uthi sengi-fully restored manje. Yes, we are saved by grace, but uJesu neBhayibheli lilonke lithi those who do the will of God. But asikudeprive ukungena kwakhe embusweni. Mayithi ethi ube nami embusweni bese uthi uJesu akuleke namhlanje uzobe unami eparadise likababa. Angithi yabo no, asisho ukuthi awuye eparadise likababa. Mangithi you are not fully restored, angifuni ungizwe ngendlela e-wrong. Into yami ithi iBhayibheli lisasibekele namanje full restitution yokuthi siyobusa emhlabeni ingona phakade, hayi manje kulomhlaba.
mase sithole imizimba emisha, glorified bodies. Malithi iBhayibheli encwadini kaPhilippians chapter number 3 verse number 20 no 21 lithi our conversations are in heaven. Enye translation izothi singabo umbuso wasezulwini. Bese kuba nalengxenye ebalekile la silindele khona ukuvela komsindisi wethu uKristu uJesu oyakusindisa, oyakuguqula imizimba yethu yenyama ifane nomzimba wakhe wenkazimulo. So when all has been fulfilled. Yeah, mase ngisindisiwe nje, all has been fulfilled. Ayisekho into. Yeah, ayisekho phela ngikwazi ukuthi ngisindisiwe, ngiphinde ngithi kukhona okunye kufuna ngiphinde ngibheke kuyona ukuthi nje into engimelwe kuyona ufuna ngiphile impilo yokukholwa ukuthi njengoba nje sengikhethile la ufuna ngiphile ngaleyo ndlela, ufuna ngithele iziqhamo zalento engiyamukele kodwa akusho ukuthi khona okunye okusazokwenzeka. For the fact that ngiyesontweni ngiyofellowship nabantu abanjengami, ngiyakwazi nabantu abamukele lento engiyamukele. So sekuphelele ungisindisile uJesu ngiphelele, ngifethe uNkulunkulu uphelisiwe ngaphakathi kwami. Ngaphandle ke masifuna ukuthi uNkulunkulu sethi apheliswa ngezinto zasemhlabeni, ukuthi ngoba nje mhlambe kusaba khona into yokuthi mhlambe kubuye ujikele ngapha ushaye idifu ethile bese uthi abekaphelelisi uNkulunkulu kuwena. Mawusindisiwe nje ngaleso sikhathi usindiswa ngaso ovuma ngaso usephelelisiwe uNkulunkulu ngaphakathi kwakho nestifu sakho kodwa uNkulunkulu sephelelisiwe bona. Ngifuna singene kuleyo nto. No sengiyatsho ukuthi nje wena example isitifu wena lesindiswa umphefumulo. When was example Steve, so I'm following up with example yakhe Steve. So usindiswa kwakho noma usindiswa nje manje awukho enye into uzothi zophinde ngiyenza abantu ngisho abantu ufuna bavuma uJesu one way. Uma ngabe uthi ukusindiswa ufuna mangivuka ekseni ufuna uvuma uJesu, ngivuka ekseni uvuma uJesu ukuze ngiphelelise ngopheliswa nini ngisindiswa manje, I am holy now. Ngoba lento ukuthi lento ukuthi you are holy, it doesn't mean that awunasono. Yabo lento ethi holy you are simply separated for God use. Ubuyiselwe eqaleni ukuze usetshenziswe uNkulunkulu. So mangisindiswa manje ngingongcwele kaNkulunkulu manje. Ngisuthi ngizophinde ngizothi mangabe ngiqhubeka mina ufuna ngiphile impilo le ngiyamukele, and that's it. uNkulunkulu indlela ayemdale ngayo umuntu wamenza ngayo wayengazange amenzele ukuthi uzogula uzofa physically, ngoba ngesikhathi uAdam noEva bengakayideclare independence from their source ku chapter 3 ka Genesis, asizwa lutho liqondene nokukhahlamezeka komzimba, asizwa lutho liqondene nama afflictions, ama sicknesses and diseases, depression and all that, but sithola after the fall of man. Now mangithi you are not fully restored, ngisho ngoba yes, spiritually we are regenerated, our spirits are born again, our spirits are restored. Kodwa njengoba ngiquote verse number 21 othi silindele uJesu umsindisi wethu oyakuguqula imizimba yethu efayo ifane nomzimba wakhe wenkazimulo. Now uma sekunjalo sizobe sesifully restored njengamanje mina nawe mphosela uphakathi no boss nawo bonke ababukeli sisa subject to sicknesses and diseases, sisa subject to aging, wrinkles and all that, sisa subject to stress and depression, futhi uyabona nawe into ekhona, but into ekuyiyona nangidida manje into okuyiyona esa restored umoya wakho, kodwa umzimba wakho awukho restored ngoba umzimba wakho
usasikhanukela isono, umzimba wakho usakwazi ukafflictwa ngezifo. But iqiniso lithi uma sewufully restored kulo mzimba wenkazimulo yonikezwa wona uphile ngawo ingunaphakade emhlabeni, phinde ugule, phinde ube ne-stress, ube ne-depression, uyophila impilo ephelele yobuNkulunkulu emzimbeni. So you are not fully restored. No, mina ngiconfused into eyodwa. Bon, nina-ke niyalazi amaBhayibheli, niyazi ukuthi-ke futhi atholakala laphi namavesi. Mina ngazi naBhayibheli, angase ngithola lapha amavesi. iBhayibheli lithi, if any man is in Christ, he's a new creature, a new species of being, something that has never existed. If any man is in Christ, he is a new creature. Not talking about restoration here. I need you to, if any man is in Christ, he is restored. No. He says, if any man being in Christ is a new creature, I'm a new species of being. Total. Yeah. It's something that has never existed. I'm something, it's a new creature. It's something that has never existed. Spiritually. So you can never attach to myself lo moya engikuwona phela into etsindiswayo la kumina umphefumulo. Yeah. Ilento ezosindisa ngoba umoya uzosindisa omunye umoya. Ngoba nayo lento esithi umuntu. Ngoba lento le umzimba kamxolisi. Yeah. Umxolisi ungaphakathi. Yeah. So uma umxolisi ke efike esindiswa, he becomes a new creature. Yeah. So akwazi ukuthi into entsha uthi iyintswafu. Yazi lento esho ifana nani? Lento eshoyo ifana nomuntu ifana nomuntu othi ngikwi-gospel of grace. So nanoma yini engiyenzayo ayishintshi ukuthi sengisindisiwe. Noma yini engiyenzayo ayishintshi ukuthi sengisindisiwe ngoba ngibelivela ekutheni umusa awuqakwa ukuthi ngenzane ebhedayo. Libe iBhayibheli lithi the same grace teaches us to say no to ungodliness. If igrace ibekwe njenge lecturer efundisa wena ukuthi unqaba kanjani ezintweni eziphambana nobuNkulunkulu bese uthi wena ungenza noma yini ephambana nobuNkulunkulu, you are not under grace. Asiwela lento kade uyikhuluma manje ikhuluma nge-regeneration of our spirit. Lelia verse lithi you are a new creature altogether. Lisho the spirit man. But ngifuna ubuyele kulento engishilo ukuthi indlela uNkulunkulu ayenze ngayo uAdam noEva emzimbeni wenyama la efaka khona ngesikhathi ebaphefumulela umoya wokuphila base beba umphefumulo ophilayo. Ngaleso sikhathi bengekho subject to diseases, sicknesses and everything ekhona njengamanje. Akekho kubona wayenalenhlupho esinayo. Sisindisiweke nathi manje. Uma kungukuthi sesifully restored, akufanele emsebenzini, akufanele applyele umsebenzi, akufanele enze 1 no 2 no 3 ngoba kusho ukuthi yonke into sekuthebelele njengase Eden. Eden yalethwa uNkulunkulu seyiready. Futhi ifanele wayesethi wena ke futhi fanele ngabasigqokile. Kufanele ngabasigqokile futhi simbethe inkazimulo hayi le dwedwe sifakile. So ke ngifuna ukudlula kalula kuloko ukuthi manje nithatha ukugqoka nithatha ukuya emsebenzini nithatha zonke lezi zinto zokugula kwabantu bese nikuhlanganisa nensindiso. Leyo nto isenyameni nje. Asikuhlanganisi nensindiso. Insindiso ize kumphefumulo. Lento isenyameni, nyama le okhuluma mawuthi the same grace teaches us. Uthi funa ukuyakule nto uyisho ukuthi kukhona abantu othi mina ayisekho usulo umuntu soyekhothe leli verse enilazi yona lithi akukho ngihlonisa nothando lukaNkulunkulu. Akukho
athi ukwehla ukwenyuka ukuyeceleni ukuya ngapha ngeke ungehlukanise nothando kaNkulunkulu lo muntu ehleli kuleyo part. Now ngifuna ukuthi mawusetheni the same grace teaches us ukuthi singenze sikhuluma ngani ngokuthi singenze okonakeleyo kuphi enyameni. What if lo muntu akaphuza ngeke akhuluma akaphuza utshwala akabhema igwayi akenze yonke into kodwa into amekuyona akafuni umuntu. Hayi kulula nokulunga kwemvelo kunjengedwetweni indiwe phambi kwaNkulunkulu bani ngifuna ukuya la yazi ukuthi lena boss manje siyapha emvelweni imvelo inyama yazi lento ayikhulumayo boss imvelo inyama. Listen Yazi lento ayikhulumayo yini uthi uthini impostoli yonke into basisithiwe doesn't matter usenzani. No ngisho njalo. Listen yazi ukuthi ukhulumani ukhuluma isifundiso sasePostoli sithi inyama negazi alekuyidla ifa lombuso kaNkulunkulu. So isithi noma ungenzani ngenyama I affect ukuthi umoya wakho right noNkulunkulu. So lento ayikhulumayo akakhulumi the doctrine of Christ ukhuluma the doctrine of the church 12 apostles. No. I'm not talking about the doctrine of 12 apostles. Ngikhuluma ngento ye common sense. Yokuthi ayisebenzi wait. Nayo ke problem enkulu. Ukuthi iBhayibheli silifunde sisuse common sense kuyothi ukuthi phela iBhayibheli ufuna lize kumina ngilizwe. Ngifuna ngi-apply my mind. Musu ungenza ngingakwazi ukuthi ngi-apply my mind mangize eBhayibhelini. Uma uthi your mind is colored. Uma uthi insindiso iyafika ebese ngingabi perfected kusekhona izinto efuna ngidlule kuzona ngiyakuvumela kodwa mina ngivumela into ukuthi mina insindiso umphefumulo mhla ukusindiswa was made whole lo mphefumulo wazalwa kabusha umphefumulo ongazange uphile lo ngisidalwe esisha akukho ukuthi ngizawuphinde ngisindiswe ngenye indlela. Number 2 uma ukhuluma ngabapostoli abayishumi kuKristu ukhuluma ngento emnandi ngenhlahla ngenhlahla manje sebaphela laba bebhema ugwayi ngoba ekuqaleni kwawukuthi isifundiso sasifike ngabelungu ababezela ama missionaries ekuyiwona ayephumela eminyango abhema ugwayi sazi ukuthi into enhle leyo yokubhema ugwayi but thina sakhule ekuthenini nje manje into esikhuluma iyodwa ukuthi usindisiwe kukwenza umholi bonke abantu babheka kuwena. So uma uphumela eminyango uphafuza ugwayi uyamlimaza umuntu ongabe ungenile lapha but it's got nothing to do nalensindiso yamngela. Useba ugwayi seba uyeka ugwayi ePostoli sewahlukana nawo ngoba phela and wakubhenya wona phela kakhulu ubhenya ugwayi phumela eminyango ubhenya ugwayi emva kwenkonzo nje iduze hayi ukuthi wenze ukuphunyela ngaphandle bese kuyabhenya njengoba kuqeda ukukhonza uyaphuma umuntu ade shumayela aphumela ngaphandle bese ayibhemela ugwayi ingoba ivangeli lalifika ngaleso sikhathi lifika nabantu ababhema ugwayi so nathi sacabanga ukuthi kuba uright ubhema ugwayi angenze example bengikhonza ngaphansi kompostoli kwaPastor Chris sonke uPastor Chris nje benze le sasithi revelation card sonke sasifaka lokuzala ufuna umtrechile nabo sasithi revelation card so it had nothing to do nensindiso le yayingaphakathi yayikhulunywa ngaphakathi le yanto yayilandela nje ukuthi umfundisi yena wayezibhemela ugwayi kodwa ezobhema bonke ugwayi abasekho ke labo manje sekukhona abamelene logwayi sekukhona abakhonza amadlozi akekho kokhonza idlozi lapha asikazi umkhonza idlozi umpostoli ongamthatha umlethe la uthi ukhonza idlozi khanga monda ngiyena lo wasethwalo. Okay ngicela ukuthi ngicela boss ukuthi ngidlule kodwa ngidlule ngokubuyela kwesiqale ngakho ukuthi ekugcineni kwakho konke asikwazi ukuphika ubukhona bebandla likaKristu emhlabeni ngenxa yama movements after ibandla
lithunjwe ngaphansi kombuso wamaRoman and became the state church and then became the Catholic Church kanjalo kanjalo. Nama movements ke wonke lawa from the Reformation kuze kufinyelele kwi Apostolic Reformation, from the first Reformation yo Martin Luther and all these other guys. Asikwazi kodwa ukuthi ngaloko siphike ubukhona bebandla. It can be just a good debate esingayenza, but iqiniso elipheleleyo ukuthi ibandla likhona. Uma singathi ibandla alikho kusho ukuthi sikhansela konke okushunyayelwe abapostoli kusukela encwadini yezenzo kuya in the very last chapter, in the very last book of the Bible, which is Revelation, ekhuluma ngalo ibandla. Uma Paul ku 1 Timothy 3:15 ethi uma ngidileya uyokwazi ukuthi ufundise abantu ukuthi kuhanjwa kanjani endlini kaNkulunkulu elibandla eyinsika nesisekelo seqiniso. Ibandla will never be moved ngokuthi like ibandla lokuqala like lathunjwa ngaphansi kombuso wamaRoman bese kuthiwa ngenxa yalokho there is no church and there is no church of Christ or the body of Christ anymore. Vele kwaku standard saziwa uyena asisethile ne judgment yiko kuthiwa bayo I think it's Corinthians chapter number 5 verse number 10 ukuthi bonke abantu bazobonakaliswa phambi kwesihlalo sika Kristu so wahlulela, because umnikazi webandla uyena owazi istandard asethile for ibandla lakhe, uyena owazi those who belong to the church ngenxa yaleso standard abakwazile ukuphila kuso. Ngawo lo musa aba empowerishe ngawo. Ikuphi impostoli ibandla lika Kristu lila emhlabeni noma liyobonakala mhla sesihleli phambi kwesihlalo sobukhosi? Ngoba uma ngikhuluma mnandi ngokuthi umzimba unesandla unelokuzana, zonke lezi zinto ziresponda to into eyi-one. Umzimba nje awukwazi ufika isandla sizenzele okwaso, unyawo nalo luzenzele okwaso. So uma sifuna ukuthi sivumelane likuphi leli bandla, ngoba ngokuthi likhona, ngoba mina eyenza ukuthi ngibeke into ethi sinayo i-challenge, ngoba omunye ukhuluma kwakhe nomunye ukhuluma kwakhe nomunye ukhuluma kwakhe nomunye, umzimba phela into ehlangene. Now uma ngabe ke uthi ukhona umzimba, futhi umzimba ohlakazekile, ungakhona phela umzimba ohlakazekile. Uthi ushayiswa imoto umzimba omunye washona le omunye washona le, ungasho kanjalo, kodwa ngeke ukwazi ukuma uthi ukhona, ngoba funa bekhona into othi umzimba ukhona siubona ngo A no B no C. Manje uthi kumina akekho, ngoba nawe uyabaleka ukuthi uthi ngikulona ibandla likaKristu noma ngikuwona lo mzimba. Uyabaleka ukuthi siyobona mase kufika esihlalweni sobukhosi. Manje kanti sikuphi manje? No, kulokho okusho manje ngingakusho mina ngenkululeko ngisemzimbeni kaKristu. Lokho angikungabazi. Into ebengiyiphika awungabazi. No, angikungabazi. Into ebengiyiphika mina mpostoli lithi ke lami yini ekwenza ukuthi uthi wena usemzimbeni kaKristu? Sesikhulumile ngasekuqaleni. Ukumukela uKristu Jesu. Sesikhuluma ngasekuqaleni. Nami ngimwamukele nje. Mpostoli sesikhulume ngasekuqaleni. Ngifuna mina sibuyele lapha. Sesikhulumile ngasekuqaleni. Mina nginemvelo engiphuma kuyona yokungakholwa. Ngase ngithola uKristu ngangena emvelweni yokukholwa. Le mvelo yokukholwa eyangenza ukuthi ngiyazazi into engangiyizona ngesikhathi ngingakakholwa, futhi ngiyayazi inhliziyo yami yayinjani, isandla sami sasinjani, yonke leyo. Nami ngiyazithuka ukuthi yimi lo, ngoba it's a complete transformation of my life. Yes, that's true. So into eyenza ngingazi ngabazi
ukuthi impilo engiyiphilayo iflathele completely impilo engake ngayiphila kodwa ngangihluleka ukwenza ngamandla ami ukuthi ngiphile le mpilo engiyiphilayo ngayiphila ngenxa kaKristu. 2 ekushumayeleni kwami ivangeli angishumayeli into eyembezayo noma eyenza ivangeli kube ngathi ngiyacompromise. Angenzi kanjalo. I speak the truth elilotshwe njengoba linjalo ngime kulona. Angimonithi noma ngingathi angijudge ukuthi uma sengidlulisile iqiniso nangu ukukholwa nangu ukungakholwa. No, I don't do that. But nginesibindi sokusho ukuthi ngisemzimbeni kaKristu. Bese ngiba nesibindi futhi sokusho ukuthi umzimba kaKristu ukhona, ibandla likhona kodwa alijajwa ngamehlo enyama. Asikwazi ukuthi silikhombe ngamehlo enyama ukuthi this is the body of Christ. Kodwa umnikazi walo owasho yena what I will build my ecclesia uyakwazi ukubona. But the question is, how do we then identify? It's a simple question that you need to utsibeke sube sobala lesingaloko siyibalekela uthi wena ngikhona emzimbeni kaKristu funa ke uthi because if you uthi ukhona endaweni ethile kusho ukuthi uze kuleyo nto bakhona nabanye identify nabo kulo mzimba kaKristu. Yebo uKristu usidentify baningi. Ngisho ngona ukuthi bakhona identify nabo. Kusho ukuthi ngamamazi uthi impostoli. It is dangerous to say umzimba kaKristu sesisi kuphela. No umzimba kaKristu usepostoli. Yebo ngithi akulona ayinokuthi ku dangerous kuphela akulona iqiniso ukuthi iCCI yilona abandla likaKristu. Yes. Kodwa ngithi iCCI ibandla lendawo elakhelwe ukuthi abantu abakulelo dolobha bakwazi ukufellowship ndawonye lapho bafundiseke ngoKristu noNkulunkulu lapho. But CCI is not the body of Christ. Okay, masivumelana kunjalo. Kusho ukuthi wonke umuntu okholwayo usemzimbeni kaKristu. No. Siphinde sasho sathi akusibo bonke abaconfess ilordship yakhe abasembusweni. No, akusibo bonke. Now siphindele emuva ekuthenini abenza intando kaNkulunkulu. Asikwazi ukugroupa wonke umuntu sengathithi thina uyazi ukuthi esingama founders of the corporate body big boss into engiconfusayo ukuthi asifinyeleli la ngoba mangathi ngiyaniqala manje ngizothi hayi sishilo nje ekuqaleni ukuthi intando kaNkulunkulu yipi ukholo. No, ifake mina ngisasakhe kodwa nawe wathi udaka. Ate yiprotector ayikho yonke. Manje ngifuna ukuthi mina masikhuluma ngento ukuthi ibona bonke abakholwayo. Kuyingozi ukuthi ibona bonke abakholwayo. Ibona bonke abenza intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu iyona lenigaphumi nayo nje. Isiphumile nayo. Ithini? Anginawo uze wa eda lapho. Sayikhuluma sathi ukuthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke umphefumulo wakho, ngawo wonke amandla akho nokuthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Yonke imithetho ibambelele lapha awukho ngamelana nale embi. Ayisikhulumile nje nawe. Sase sikuchaza ukuthi sisho ngoba uma ukulolo thando awukwazi ukuthuka umuntu omthandayo, awukwazi ukushaya umuntu omthandayo, awukwazi ukwebela umuntu omthandayo. Manje mangithanda uNkulunkulu ngenhliziyo yami yonke bese ngiyathanda ke abantu nje ngeke ngibabele ngeke ngibenzele lutho kodwa uNkulunkulu ngiyamthanda ngenhliziyo niyavuma ukuthi ngisemzimbeni kaKristu noma ngekho identified mhlawumbe nama charismatic churches ngoba intando masivumelana ukuthi intando kaNkulunkulu yile uma ngabe ngihleli kuleyo ntando kaNkulunkulu ngiyenza exactly ngale ndlela siyavumelana na ukuthi nami ngisemzimbeni kaKristu ngoba into abanguthi mina nomsepostoli mina abanguthi mina ngithi umzimba kaKristu awubonwa ingoba abantu begrouping ethize bathi bona sisemzimbeni kaKristu abanye begrouping ethize abekho emzimbeni kaKristu. That's where ngithi mina khona sina confusion ngoba uma samukela umoya ingcwele futhi usihlanganise umoya ingcwele ukhuluma sakhe umzimba kaKristu. Well statement sakho manje si right. Yabona ke manje ngima ukhuluma kanconywana uthi uzwile ukuthi utheni
Imake manje ubeka ngendlela usimanga izinto efanele uthi umzimba kaKristu awubona. So ukhuluma ke kahle manje hayi ukuthi awukho. Ngamanye amagama awukwazi ukujaja. Angibonise awukho uma ngabe singena kuhlanganyela ingekho into esihlanganisayo ngisathi ngiyakuncoma phakathi manje into esihlanganisayo nje umzimba kaKristu ukhona musu ukuthatha ukwehluleka kwabantu abakuma local churches ukuthatha kwabo bese ujaja ngakho umzimba kaKristu. Umzimba kaKristu ukhona in spite of umuntu othile ukuthi akathetheleli usibanibani. Akusho ukuthi lo muntu ongathetheleli ubani sekujajwa ngaye umzimba kaKristu ukuthi umzimba kaKristu awukho. No, ukwehluleka kwakhe. Ukwehluleka kwakhe. You can't fail the body of Christ. So ngabamazi sasivumelana nento eyodwa ngoba ngifuna ukuyifaka lento njengoba siyasengifuna ukuyifaka asivumelana nento eyodwa uma sivuma sithi ke umzimba kaKristu asu identify ngokwehluleka kwama groupings athize noma ngendlela yokukhuluma ama groupings asivumelane ke ngento ethi usengamthola umuntu wakashembe esemzimbeni kaKristu. Usengamthola umuntu wakapostoli esemzimbeni kaKristu. Usengamthola umuntu oseZion esemzimbeni kaKristu. Ungamthola kuma charismatic churches esemzimbeni kaKristu. Ngizoba nama reservation athi kule unkulumo ngesizathu sokuthi kunezinto kwavela ukwahluleka ezilotshwe sekufikile ukwahluleka yizwi likaNkulunkulu plainly okungamele zenziwe umuntu okholwa uNkulunkulu ngoKristu Jesu okwenza ukuthi kube lukhuni ukuthi ngithi angijaji ukuthi Siyoni ubani ngijaja into ethi awukwazi ukuthi uthi bangixolele ababukeli mhlamba abazothinteka kabi ukuthi uthi okay la kukwababushembe la kukwababulehanyana bonke bakuKristu awukwazi ukwenza kanjalo ngoba abashumayela uKristu abashumayela uKristu abashumayela uKristu wena ushumayela uKristu bona abashumayela uKristu wena ushumayela uKristu abashumayela uKristu wakwaya wena lapha khona ngoba abanye babalile ngangaya khona ngolalela abanye futhi obabalile ngangigibela isitimeleni ngisafunda eTheshari iminyaka nje ngihlele ngibalalela so ngihlalele ngisho nabo hayi mina ukuthi angifunda ukuthi but lento ngiyikhulumela ukuthunuka ababukeli bePower Hour ngiyikhulumela ukuthi akulukhuni mina njengo PD Ngcobo ukuthi ngivele ngithi nje lapha bakhona abakuKristu ngisho nala ngazi kahle khona ukuthi bakhonza ngendlela engamukelwa istandard esethwe uKristu phakathi ibandla le doctrine ukuthi uKristu lo mkholwayo umlungu okusho wena wathi umoya lelo bandla ukwazi ukuthi lelo bandla labantu abasemzimbeni kaKristu cha labantu bakhuluma ngoJesu labantu abakhuluma ngoKristu musana ukwehlizwe abantu bakho umuntu mekhuluma ngoJesu ethi umlungu musana uJesu wayengaba umuntu omnyama madoda abe umuntu omnyama amukela uKristu ubuza uma bekhuluma ngoJesu bese bethi khona enye indoda futhi engcono kunoKristu noma kunoJesu uthi basemzimbeni kaKristu labantu iyiphi enye indoda engabangcono that's my question iyiphi enye indoda ngoba uchazile nje umpostoli ukuthi nasi simabhele kusona bakhona kodwa amaye amadoda abakholwayo bakhona lokho nje ngesikubalekela angifuni from amadoda amadoda no angithi nyasibona isikhathi sethu sesiyahamba asigoqa iBhayibheli lithi encwadini ka1 verse number 25 baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga bahlonipha abakhonza ukudaliwe kunomdali ongobongekayo phakade naphakade so asikwazi ukuthatha umuntu olandela nokholwa ukuthi lo muntu uyena uNkulunkulu wami lo muntu uyena
mdali wami lo muntu, uyena Jehova wami lo muntu, uyena ngimthatha ngimlinganise noJesu, yena Jesu wami wabantu abamnyama lo. So awukwazi ukuyithatha bese uthi ukuKristu umuntu onjalo. Iqiniso lithi kumele abantu beze kuNkulunkulu ngoKristu uJesu. Akekho oza kuNkulunkulu engayi ngoKristu uJesu. Ngoba usuya la egoqeni, ngifuna ukubuza, uyayivumela into yokuthi salvation is personal? Yeah, there is a personal aspect of salvation. You understand ukuthi it's very personal. It's between a man and God, not between abantu labo ukuthi ngivume ebantwini ngathi uKristu ebekhona abantu. You understand ukuthi salvation is very personal. No, ngiyamuzwa ubhekephi. Usho ukuthi ngamamazi umuntu opersonal angaba kulelo sonto lelisho manje. Kodwa yena sindisi usho njalo la. Ngiyangena nje la kukhulunywa yonke, ngihlala eParliament zonke insuku, akushulelwa Jesu akwenziwa lutho. I'm always subjected to that. Kodwa ngiyazazi ngisindisiwe. Ngisubjected to something ukuthi akuthandazo, kuvele kuthiwe imani bheka nje. Kodwa ngiyazi mina ukuthi ufuna uma ufuthi wathandazo, ufuna ukukhuluma ngomlomo. Akusho ukuthi ngimile kuleyonto. Ngiyazazi ngisindisiwe. But I'm comfortable ukuya kuleyo ndawo. No, uzozicontradicta phakathi. Mawulinganisa ngawe nokuba seParliament noma nokuba kwipolitics. Ulinganisa ngento ongamele ulinganise ngayo ngoba vele wena uphume ebandleni, uphume esifundisweni, ulapha nje vele ubelonga somewhere. Ngokwe spirituality. Uyafundiswa futhi uyafundisa nawe. Uyafundiswa, you have fellowship with the saints. So ulinganisa ngento ongamele ulinganise ngayo. So ngicela ukuthi ngisho ukuthi ngifuna ukwenza le example. Yeah. Uma ngise university. Yeah. Uyangizwa? So uye university. Ngangakholelwa. Yeah, ngangakholelwa ngangiphume ngizalelwe ePostoli, la ngizalelwe khona. Kodwa mangifike e-university ngaba ne-influence yama 7 Days Adventist. Yeah. Not because ngifuna ukunderstand ngikhuluma ngeassociation la musana ukuthi nivala ukuthi usuke sivume, ngikhuluma ngeassociation ukuthi association iyakwazi ukushintsha uyithande lento ekhulunywa abantu. Now lapha ngangikholela ePostoli, ngizalelwe ePostoli mina, umaye sonto lesheshi. Yeah. Ngihleli nomanga ngisevela kuseve sheshi yonke, kodwa ekhaya ubaba ewasepostoli. Now i-question ithi into ebanga ukuthi ngize kube ngathi ngiwelela ngapha is because ngathintwa ama 7 Days Adventist. Akazumizesho by association namanje angikwenza le example enkulu. Ngithema ngenza ama thesis ami. Ngenza under research yami ngayenza with African religion. Ngahamba ngayohlala kaMasango for a year. Ngizwe eJemiston for a full year ngihleli khona. As a result today mongafika kwami imali yakho kushiwethi mangabusakaka ngizokwenza example. Mongafika kwami today ungafika kukhona isigubhu lekuthiwa ubani lekuthiwa uMail. Uyazi uMail waba influence, hayi ngoba uthiwa khona insindiso kulona. Waba influence nje ukuthi ngiyaphila uyangiphilisa. uMail ngiyaphila ngikhipha inyongo kodwa ngawufunda lapha. Yazi asenze kanje sesiyavala. Asenze kanje. Ngithi sesivalile. Asenze kanje. Asenze kanje. Siyagoduka yes. Asenze kanje. You know into ebuhlungu ukuthi njengoba ukhuluma ngebandla lakaMasango, uChristina Nku oyifounder yalo ngokomthetho. Christina Nku. Yeah, Christina, yes. Right. Mawukhuluma ngebandla lakaSheba ukhuluma ngoIsaya. Yeah. And awukhulumi ngoIsaya okufuneka ungamazi ukuthi uIsaya wayesonto eBaptist. uIsaya wambulekelwa ngenxa yephimbe lalikhuluma naye. Wambulekelwa umbhabhadiso ukamoya. uIsaya wayenesithembu. uIsaya iphimbo lathi lo wesibili amthathe after lo oqala kuyena unkosikazi wakhe. Washo ukuthi akakwazi ukuthi amxoshe nje. Wayesethi
iphimbo lithe wena uyena unkosikazi wami yilo unkosikazi wami kodwa ngizokwakhela lapha ngikondle ngenze yonke into kuphela ukuthi ngeke ngisahlangana nawe ngokocansi ngoba iphimbo elifike ime the founder of the Shembe Baptist Church or Nazareth Church or Nazarene Church was born again. Indaba yalahleka endleleni kwabalandelayo ngenxa yezimo ezithile. Ngifuna ukuthi noma ungahamba uye. He was born again. Yes. Yeah. Kodwa washintsha indlela yokukhonza yena. No. Wenza njalo asibuyele kube sengathi masithi washintsha indlela yokukhonza sisho ukushintsha indlela yokusindiswa. No. Into yakhe yayithi sesikhuluma ngokugqoka ukuthi wayefuna ukuba ne-influence kuma-Afrika, wayefuna ukuba ne-influence endlini emnyama, hayi ukushintsha the principles of salvation. No. So ama-principles of salvation ayikhona. Wayiphila kuwo. Yeah. Now kodwa indlela owaye eyiyona noma wayefuna uku-identify nabantu abathize kodwa ama-principles e-salvation ekhona. Kahle into yakhe yayithi akubona ukukholwa ukufaka isuthu. Uyakwazi ukusindiswa noma ufake indlela yakini yokugqoka amabheshu nani. So ngifuna singayi la egcineni manje sihle siye lapha eqaleni ukuthi indaba yayimi kanjani kwi-founder. Singathi ngoba sesifike emonakalweni manje bese siushayela izandla sithi hayi basindisiwe noma belapha. The first person okuyena who founded this church was born again. This is Power Hour. We've run out of time. It's always exciting. We've had 2 weeks. Kodwa ngisandinga nobabili. Asikaqedi balaleli nani niyabona ukuthi asikaqedi sisadinga more time. Ngisandinga nobabili. Ubuye nawe phakathi uzosho unemail lapha ekhaya. Nginayo. Ngayifunda la engane khona. Okay. This is another Power Hour. Yangiphiliswa futhi. Right, fresh ngiyagijima ngaphezulu konke. What are your closing remarks in just few seconds? Sibonge kakhulu boss. Sibonge na kwi-team yakho, sibonge na kubabukeli, ngibonge na kuzakwethu ukuthi sibe nale conversation emnandi kangaka. Ngikholelwa ukuthi ababukeli bona abanamandla ukuthi balalele, bakholwe abafuna ukukholwa yikona, bathole isifundiso esithile la bengathola khona isifundiso esithile bese bephila ke kuKristu. Yep. Fuza. Etha. Closing remarks mfethu. Asibonge kakhulu ngibonge kuwena mfethu ngibonge kuza kwethu kumnandi ukukhuluma nensizwa ekhululekile ethi kushaya kodwa bibuye ibone ngesolinye nawe. Ithi kushaya ngapha emoyeni. So njengoba seshilo mfethu ukuthi abakubukeli bazofunda futhi abakufunde bahluze ingqondo ngoba into ebaluleke kakhulu ukuthi masikhuluma ngalezi zinto ukuthi umuntu ahluze ingqondo yakhe athole lokho kuyikona kona athathe kona. This is Power Hour. Thank you so much, Impostor. So I'm afraid so vashia la pa isonto lakhe. So nizoshumayela uJesu. Sofika zoshumayela uJesu. Nizoshumayela uJesu. No, Sofika. Guys, thank you so much. Sibonge kakhulu bafethu. It was exciting. Nisazobuya ngisazonorganize new broadcast sibuye. Hola boss. Thank you so much to our viewers. It's been 2 weeks. Siyabonga bafethu for taking your time. Siyabonga ama comments that you've sent last week and this week. Sibonga kakhulu. Thank you so much to all of our sponsors who have made the broadcast a success. Our 760 crew for making this beautiful work. Siyabonga kakhulu. Nani ke enhlaleni silalela. Keep on turning the stones. Ngibanikela kunina. Gibelani phezulu kwabo. Kuningi ukuphumile namhlanje. Sometimes ngiyanthembisa ngelela mhlambe sobe sibe nala madoda siphinde siede mhlambe nomNazareth sibuye kahle lento koloseke ukuxabana sikhuluma kahle sithandane understandane ukuthi sisuka nayo yonke into siphambana phi sivumelana kuphi so yeah makhona umNazareth olalele naye akangithinta nginawo lamadoda nayo yonke into sokhuluma ngale nto yeah inkosi anibusike good night so